Hey, ubongekile lo nginiphathele umgosi wakamuva ohamba phambili. Ungakhohlwa-ke ukupressa i-subscribe button ne-notification button khona ungeke uphuthwe lutho engi-uploadayo. Iyazisola ngokuvela kumabonakude ubhuza amanga inyanga yasefoleni eThekwini ebonakala ohlelweni olusematheni kulezi nsuku Mnakwethu oludlala ku-One Magic Channel 103 ngoMgqibelo luphindwe kuMzansi Magic Channel 161 ngoLwesibili. Lapho kuvela amadoda ayocela amakhosikazi awo ukuba awavumele ukuba athathe isithembu. Lolu hlelo lwethulwa uMnumzane Musa Mseleku odumo lohlelo uthando nesithembu. Izolo ngesonto ilanga libe nengxoxo ekhethekile noMnumzane Sicebi Gwala onafoto inyanga edumile efolweni aphinde abe ngumdidiyeli womculo wamaskandi. Olitshela ukuthi ubedlala isketch esiqeshini esivele ngoMgqibelo ku-Channel 103 esizophinde sibonakale ngoLwesibili ku-161. Uthi akashadelwe abesifazane abonakale nabo ingodusi yakhe nowesifazane asebenza naye. Kulesi siqephu uvela yocela kunina wezingane zakhe asemlobolile angashadile naye uNkosazane Busisiwe Jalo waka-BM Lazi ukuthi ufuna ukuthatha isithembu, ufuna ukuthatha uNkosazane Khanya Nzuza wakwaMakhutha. Ekhuluma leli phephandaba izolo uMnumzane Gwala uveze ukuthi konke lokho okuvele ku-One Magic ngoMgqibelo okuzophinda ngoLwesibili kuMzansi Magic into engekho. Bebecelwe ngabadidiyeli bohlelo ukuba benze lesi siqephu ukuze bezothola udumo. Uthi lokho akwenzile kumqhathe nedlozi lakhe nomkhwekazi wakhe okumanje kabasabhekani. Utshele ilanga ukuthi ukwenze lokho engacabanganga ukuthathele phezulu ejabulela ukuthi uzovela kumabonakude. Lento engiyenzile singiqhathe nedlozi lami kumanje kufanele ngishweleze kubantu abadala ngokuyehubhuza amanga kumabonakude ngithi ngifuna ukuthatha isithembu kuyinto engekho. Ngifonelwe ngumkhwekazi wami edinwe gwane unwabe sibona kumabonakude ngoMgqibelo siqamba amanga kusho uMnumzane Gwala. Uthi ufonelwe ngumnumzane Lucky Khowa noCarol ongumdidiyeli wohlelo kuLwesibili ntambama eMatasa nomsebenzi wakhe okulapha abantu bamtshela ukuthi nali ithuba liphuthumayo elizomenza aphume kumabonakude elingamsiza nangokuthi adayise umsebenzi wakhe okulapha abantu. Uveze ukuthi akabange esacabanga izinto eziningi ezwa ukuthi uzovela kumabonakude. Umdidiyeli wohlelo ungitshele ukuthi bazosibhukhela ibhanoyi kudingeka sibe seGoli ngoLwesithathu ekuseni siyoqopha uhlelo. Kangizange ngisithole isikhathi sokuyicabanga kahle lento konke bekushesha. Bangitshele ukuthi mangithola abantu besifazane ababili engizokwenza nabo lesi sikeshi. Ngibe sengithatha ingodusi yami noKhanya sisebenza naye. Okungabantu besifazane bebekhona eduze kwami ngesikhathi kungena lolu cingo. Kasizange silale ngoLwesibili sizovuka siye eGoli lapho esiliqophele khona uhlelo siyoshutha ngoLwesibili. Iqale ngangayitshela ingodusi yami iqiniso ngoba bengisaba ukuthi izonqaba ukwenza lento. Ngikhohlisile ngathi kukhona esiyokwenza eGoli okuphuthumayo ngicela ngiphelezele. Sigibele indiza ezehlukene noKhanyi ngize ngayitshela iqiniso sesifikile endaweni besiyoqophela kuyona ukuthi siyodlala isikeshi esinje kusho uMnumzane Gwala. Uthi indiza obekumele bayigibele ekuseni imshiyile okube ngenye yezinto ezimkhombisile ukuthi lento ayenzayo kayilungile iphambene nethonga lakhe. Ibhanoyi lingishiyile ngisaya laphinde langishiya futhi sesibuya. Kumane kwangicacela ukuthi lento engiyenzayo kayilungile. Okunye okufike kwangicacela sesifikile lapho esiqophela khona ukuthi abadidiyeli balolu hlelo kabanendaba nathi okwabo nje ukuba baphushe umsebenzi wabo ophumelele. Sesifikile lapho kuqoshelwa khona besinganakiwe ubungafunga ukuthi siyizinto abazithathe emgwaqweni. Ngithukuthele ngagana unwabi uma sebesitshela ukuthi kuzomela silale ngeke sikwazi ukubuyela eThekwini besho njalo nje kasiphethe ngisho nezimpahla zokushintsha. Kabasilungiselanga nesidlo sakwesihlwa baqede ukushutha nathi basishiya kanjalo bangasitshela nokuthi indiza esizophindela ngayo emuva engasikhatsini. Sivuswe intombazane ngabo 5 ekuseni sitshela ukuthi sesishiywe isikhathi masivuke sigqoke singagezile ngoba indiza ephindele eThekwini ibingo 7. Siphume endlini besilele kuyona singagezile siphuthuma indiza yasishiya.
kuze kwaphoqeleka ukuba ngikhiphe imali yami sesise-airport indiza isisishiyile. Bebengasayingeni indaba yethu, kusho uMnumzane Gwala. Uthi akalitholanga ngisho isenti ngokuqopha kwakhe lolu hlelo. Ilanga likhulume noNkosazane Nzuza obelokhu ebalise njalo ngokuthi abadidiyeli balolu hlelo babasebenzisile ukuze bafezekise izinhloso zabo. Uthi uvume ukuqopha lolu hlelo ngoba ezitshela ukuthi kukhona okuncane azokuthola. Ngiphatheke kabi kakhulu ngempatho abasinike yona ngesikhathi sesifikile eGoli lapho besiqophela khona lesi siqephu, kusho uNkosazane Nzuza. uNkosazane njalo ucela ungaphawuli kulolu daba. Phambilini ethintwa ilanga uMnumzane Lucky Khowa ongomunye wabakhiqizi nabadidiyeli balolu hlelo ephawula ngomunye wabake bavela kulolu hlelo umculi kaMaskandi uDulasi ekhala esifanayo ukuthi ubedlala iskesh. Wathi baningi abantu abasibhalelayo bese senza okusemandleni ethu ukubabheka ukuthi abakushoyo kuyiqiniso. Inkinga ukuthi abantu abalobolene kababi nalo iphepha elibhaliwe lifakazela lokho. Thina sikholwa ngabasitshela khona. Odabeni lukaMnumzane Gwala othi ubelingisa yena kulolu hlelo, uMnumzane Khowa uthe kuyamethusa ukuthi kanti ubekhuluma okungelona iqiniso kulolu hlelo ngoba ngokwazi kwakhe konke okuvelile kunjengoba ayeshilo yena. Sazi ukuthi ugcine ethandana nowesifazane obeyimenenja yakhe nokube sekutholwa inkosikazi yakhe baxabana. Kasikwazi-ke lokho asekusho manje, kusho uMnumzane Khowa. Ethintwa ilanga lolu daba phambilini uMnumzane Mseleku yena wathi njengomethuli wehlelo akahlanganise lutho nocwaningo lwenziwayo ngabantu abazovela ohlelweni, yena ungumethuli nje.